Sanibonani bafowethu, igama uMusa, dedicated member of FOREX MOGULZ. Ngibuyile futhi nenye ivideo bafowethu. Kule video le ngizonitshengisa ukuthi iForex uyitrade ngaziphi izikhathi. Khona uzogwema ukuthi mongabe ufaka itrade yakho ithathe isikhathi eside ukuze ikwazi ukuthi izingene kwiprofit, right? Ngiyazi ukuthi baningi abashawa iliyonto mangabe betrade uthola ukuthi umuntu akasazi isikhathi sokutrade ukuthi kumele atrade nini, especially mongabe uzoba i-day trader, right? uLindo colleague yami bese ke wanitshengisa ukuthi i-forex market uyi-trade kanjani la eSouth Africa, right? Kodwa iyona party le esalile ukuthi nayo akwazi ukuthi anitshengise yona. Le ngizonitshengisa yona ke njengamanje. Mina ngizonitshengisa isikhathi sokutrade iForex, ngiphinde futhi ngizonitshengisa nokuthi iyona yiphi into okumele uyibheke mongabe uzokwenza njani, uzotrader ngaleso sikhathi leso suke uzotrader ngaso, right? Khona lento abayibiza ngama sessions kwi-forex market. Iyona ke lesikhathi, right? Ama sessions awu4. Hopefully la kuzovela kahle. Nginivezele nje nami. 1 2 3 4, right? Ama sessions ahleze emangaki ewu4. Iwona abalekile lawo. Ngingathi ahleze u4 cause hlamba khona manje mina engenalo ulwazi lawo, kodwa mina ngihamba nento profitable, right? Eyokuqala session le sibiza ngani nge-Asian session, right? Asian session. Kwi-Asian session usuke utrader, uzotrader yiphi pair mongabe uzotrader ngaleso sikhathi se-Asian session. Asian session iqala ngo-1 AM intathakusa to 9 AM, right? Ekseni nje lokukahle. So mongabe utrader ke yona ke i-Asian session leqala ngo-1 AM to 9 AM ungatrader ipair le abayibiza nge-JPY, right? Asian Japanese yen, right? Ungatrader yo leyo pair leyo, usually kuba i-USD JPY, right? Ngalezo zikhathi. And then mase kuzoba khona i-gap lesikhathi lesi sibiza ngani nge-gap noma i-break la ngatradewa khona, right? Leso sikhathi sisuka from 9 kuya ku10, then ngo10 seqala ini i-London session, right? Nayi London session, which is number 2. Nayi London session. I-London session ke ama pairs okumele wa trade kwi-London session yona i-euro, i-GBP, kube i-CHF, which is Chicago Swiss, right? Yona iqala ngo-10 kuye kubani, kuye ku5, kuye ku5 bani, kuye ku5 PM, right? Mhlambe kuyomele lokhu nginivezele kona lokhu kwesikhathi, nginivezele isikhathi. Mawubheka lapha ezantsi uzosibona isikhathi njoba ku1 lapha siyahamba siya kephi, siya ku9 AM ku-Asian session, right? Sisuke igap le kiwa ku10 igap, right? Mase sisuka ngo10 sesiya kubani ku5, sesiya kubani ku5 PM, right? Ila kusuke khona kuyini, kuyi-London session la utrader khona i-euro, GBP, CHF, right? Mase kuthi i-New York session iqale,
That's number 3, right? That's number 3 in New York session. In New York session, iqala la siya 11 from 3 p.m. to 11 p.m. This is number 3. Sibiza ngani nge-New York session. Kwi-New York session ila usuku-trade khona ama-pairs njengo USD ne-CAD, CAD, CAD. US dollar ne-Canadian dollar, right? Watrade ngalezo zikhathi yona. And ngizobuya futhi nginitshengise iproof yalento ukuthi ngempela iyasebenza lento, right? Mangabe nginitshengisa nje la angilila sihlanganise iLondon ne New York, right? Njoba kwi-euro USD, right? Njoba mangabe nibheka la from 1 imarket consolidateile, right? Consolidateile market. Kodwa kuthe ngo-10 imarket yaqala yachuza i-direction eselayo kwayiwe ezansi manje nge-direction, right? Kwazongena i-London session, i-New York session, right? Yaqhubeka imarket yasela yayi-reach kushuthi ilower yayo of the day yabuya, right? Up until this point isizodedela number 4 wethu, which is Sydney session, right? Ngifuna ukuthi nginikalele kahle uSydney session nawo nubone ngoba it's from 11 wethu, it's from 11 to 6 a.m. iSydney session le 6 a.m. ngakusasa, right? 6 a.m. right to 6 a.m. ngakusasa. Angithi niyabo ungadideki, ungadidi into elula. From 11 to 6 a.m. lapho kusuke kungene khona i-Asian session, right? Because angithi ama-pairs ayahluka, izikhathi zingafana kodwa ama-pairs ayahluka ngithi. So kwi-Sydney session ila kungena khona ngena khona Australian dollar, AUD, odd, then mase kuba New Zealand dollar, NZD. Kwi-Sydney session nanko kamalento ama sessions wethu izikhathi zokutrader nama-pairs okwazi ukuthi uwa-trade ngalezo zikhathi. Okay, ake sibuye ke manje sesiya kuphi? Amunye uzobuza ukuthi manje lento othe wena Musa iyona kumele sibheke before split trade yipi, before siqale silento ze trade iyona yipi? Ama setup, right? Ama setup na i-PDF yami nizoyibekezelela nje ngiyivula na i-PDF yami njoba nibona i-double top, right? I-double top representani representa usell, okusho ukuthi market izokwehla ishona ezansi. Mangabe ubone nje ukuthi market yenze u-M olinganayo lapha amahlombawo, kusho ukuthi market izokwenza njani? Izokwehla ishona ezansi, right? Mase kuzoba ulento za u-head and shoulders, right? Kuzoba u-head and shoulders. U-head and shoulders ke ujwayele futhi ukuthi kube u-double head and shoulders. La uzobe usubona khona amakhanda u2 alinganayo, then mase kuba khona amagxalaba. Amagxalaba akakalingani ke kulento za kwi-double head and shoulders. And now sorry, u-head and shoulders
amagcala labakhona akajwayele ukulingana manje cause phela ngithi bayasibamba phela nabo ukuthi sesiyakwazi ukuthi sibabambe mase beyazama ukushintsha lapha nalapho ukuze benze njani badidise thina. So akasalingani u-double head and shoulders, ulento zo-head and shoulders no-double head and shoulders ongekho la, right? Mangabe ubona phezulu kusho ukuthi market izokwehla ishona ezansi, mangabe ubona ezansi kusho ukuthi market izonyuka iye phezulu. Kanjalo no-double head nolento za no double top, mangabe ubona phezulu because it's double top njengoba kuthiwa top iphezulu kuzobe ukuthi market izosela izokwehla. Kodwa mangabe ubona ezansi bathi double bottom imarket isuke izokwenza njani, izonyuka iye phezulu. Okusho ukuthi wena ufaka abani ubuy, ufaka usell la ufaka ubuy, right? Linganisele nje la ufaka usell la ufaka ubuy, right? Hope niyangizwa kahle. And then la ufaka abani usell futhi la ufake abani ubuy. Angithi niyabo. Mase kuzoba ubani khona abangakufaka ngakila ubullish lo, bathi bearish rising wedge. The reason why kuthiwa bearish, mangabe sithi bearish kusho ukuthi market yenza njani, iyehla iyasela. Mangabe sithi bullish market iyanyuka. Ama bulls nama bears, wena wakwabona ilentuza ibhele masubona inkomo, ngithi uyibona inkomo iba namandla kanjani mangabe ikisa phezulu, ikisa ngenye iforce makiwa phezulu inkomo, ngithi sokishanga ophondo. Mawukuthi ujwayele ukubuka ama National Geographics nje ukubona lapha inkomo mangabe ishaya ibhubesi lishaya intaze phezulu, kusuke kunyukwake lapho kwemarket, kusuke kushona phezulu kwemarket, right? Ibhele lona licindezela kephi, phansi. Ibhele nje mangabe lilwa nawo licindezela phansi, okusho ukuthi kusuke kwenziwa kanjani lapho, kusuke kwehliwa. Ngiyathemba niyezwa singane zakwethu. Hayi asambeni. Okay, asiqhubekeni ke. Ngithe lana ini i-bearish rising wedge le, ngithe i-bearish rising wedge le ngoba izokwehla market, right? Izokwehla le. Mase kuba i-bullish falling wedge, right? Imarket izonyuka, ngiyabo. Okay, asehleke manje siqhubeke nama charts wethu. Okay, nale futhi bayibiza ngani, nge-bullish, bathi bullish falling wedge, right? Ngoba imarket izokwenza njani, izonyuka. Ngifuna lezi zinto nizazi ngamagama ngoba phela la azibhaliwe zaphelele. Mase kuthi le kube i-bullish what, i-bullish rectangle. Lena ke bake bayibize nange-pennant, right? Bayibiza nange-pennant noma i-flag le, right? Angifunde video ize i-exit kakhulu, and then kuzoba yini lena, nayi ke ngithi niyabo this thing. Okay, i-flag le, right? Wena ubona i-flag mase kuzoba yini lena, i-pennant le, right? Nakhona kusokwenziwa njani, siphethe inkomo zehlathi into enamandla, ama bulls angempela, angithi niyabo. Mase kuzoba ilentuza le, mase kuzoba i-bearish rising wedge. Yazi angazi why labantu laba bangakuvezanga lokho, ngoba izinto ezibalekile lezi. Mase kuzoba lena ini, i-bearish rectangle. Angithi yabo ukuthi ikhombe ezantsi umcibilisholo. Mengabe khona into eqhamuka kanjena nje, kusho ukuthi kuyawiwa la kushona ezantsi, kuyiwe ezantsi ngempela, ngithi yabo. Nale kuzoba i-bearish what, pennant futhi, angithi niyabo. Izinto zakhona ke lezi ngane zakwethu, asiqhubekeni
nechart lethu. Sesiyaqeda, hawu sesiqedile bafowethu. Okay. Lana ke zingane zakwethu, abanye abantu abaningi bake bayitshela ukuthi hawu ngizokwenza kanjani manje ngifaka ama-entries akanje, yabo. Lento kanjena ke kuye kufuna ukuthi uyilinde market. Uyilinde market. Angithi uyayibona vele ukuthi yenza i-ascending what? Rectangle. Uyilinde. Yenze extending triangle njalo ngiyaxolisa. Yenza i-extending triangle. Mele uyilinde mangabe kuyi-ascending triangle, right? Uyilinde. Once ya breaker market, once ya breaker la, isiyakusignalela ukuthi okay, mina ngiyaphi? Ngiyaphezulu. Futhi inkomo zingiphethe ngohlelo, inkomo zohlathi, zehlathi, ama-bulls ayiphethe ngohlelo. Mawukuthi i-breaker ishone ezansi. Mengabe i-break nje labo line, angithi khona ama-trend lines. Ngiyacabanga ukuthi ubafo wayenza i-video, i-colleague yami uLinto wayenza i-video enitshengisako ukuthi i-forex market uyi-analyze kanjani. Wawafaka ama-trend lines lapha. So mekuya breaker le market, wena uyalinda ukuthi i-break this resistance. I-resistance ila i-market la isifika ibambeke khona, right? La isuka ibambeke khona. La thina singayithatha lento siyifanise nani? Siyifanise ne-flow noma iphansi. Angithi uyabo? Angithi mongabe ulentuzo umile uyakwazi ukuthi ubambeleleke phansi, right? Mase sithi ke i-support yethu thina singayibiza nge-gravity, singathi i-gravity. Abanye abayifundi physics, i-force of gravity. Yona support yethu ngoba asintante emoyeni, iyasipressa sikwazi ukuthi lento sihlale phansi. Mina ka manje lento zoyiphambanisile lento. I-support, i-flow, i-resistance ini i-force of gravity, right? I-video yethu ezingane zakwethu siyiphothula la. Aseza amanye ama-video bafowethu, ngicela ukuthi ni-subscribe, niphinde ni-like bafowethu ukuze i-video yethu ifinyelele kubanye abantu bakithi abamnyama abadinga ulwazi lokuthi bazakhele imali emakhaya. Ngisocela ukuthi ngisho i-disclaimer lana bafowethu angizile ngokuzonifundisa ukuthi imali yenu kumele niyiphathe kanjani noma nenzeni ngayo. Kodwa le video kukhipha ulwazi nje oluzokwazi ukuthi lekusize empilweni yakho noma in future. Angithi niyabo. That is our disclaimer. Ngiyabonga bafowethu. Bye bye.